Khuluthi sanibona. Niyaphila ninjani la ekhaya? Siyabonga maniphila nonke mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much. Ne-holiday. Bathini Human Rights Day. Thank you for being here watching my videos guys. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi niya-enjoy i-holiday namhlanje njengoba kuthiwa i-Human Rights Day. Masithembe ukuthi nonke niya-enjoy i-holiday. Although si-celebrate into okuwukuthi indlu emnyama eSouth Africa ayikayitholi ngokugcwele okungamalungelo lawo esiwa-celebrate-ayo. We-celebrate kanjani into ungayitholanga? Sisawalwela la malungelo. Kodwa akasithembe ukuthi ngoba isolution sifikile eSouth Africa kungekudala sizobe si-celebrate into ephilayo. Asibonge-ke kodwa sithembe niyaphila lapha emakhaya. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Ngiyanibonga kakhulu ngokusubscribe guys. Ngiyanibonga kakhulu ngokusubscribe. Ngiyabona people are coming in numbers to join our channel ngokusubscribe. Ngiyacela nawe ongaka-subscribe ukuthi wenze kanjalo. Please. Siyabonga na comment section kubhizi kakhulu ngiyabona lama video. Abantu bayakhomenta ngiyawafunda wonke ama-comment. And ngiyakujabulela kakhulu indlela enichaza ngayo neni-analyze ngayo ama-topic esidiscussa ngawo. Ngiyabonga. Njengoba ngike ngasho ngathi ngizobuya sengibuyile mayelana nama-results ama-by-elections asanda kwenzeka nje kuyo le nyanga kulo March. Ngapho sibe nama-by-election amabili e-KZN nase-Western Cape esiwawinile-ke womabili siyi-MK Party. Ake nje siyishayele izandla ama-MK amahle. Ake siyishayele izandla ama-South Africans ngoba angeke sithi ama-MK member kuphela avotile. Siyazi ukuthi nababuya ngale la ngeke ngisho khona bavotile la ngoba abasayibona into abangathembela kuyo ngale lapho bekhona. Bayabona ukuthi isolution engathi iza nomsholozi okuwukuthi umuntu abamaziyo even before ngesikhathi asewumongameli walelizwe. Abantu-ke bavotela vele into abayaziyo nabayithembayo. Uyayibona? MK Party phela isungule umsholozi. Njengoba sibona la ma-election nje abantu bevotela MK Party ngalendlela. Iwina ngalendlela. Kukutshela nje into eyodwa. Abantu nakuba uZuma asaphuma ekubeni umongameli kodwa basamthemba. Uyena umuntu abamthembayo abantu ba-South Africa. Iqiniso elingephi kwemuntu lelo ukuthi abantu ba-South Africa bathemba umsholozi. Fakazi baloko nje sikhuluma i-ANC ingaphansi kwa-50% nationally kuma-votes. Iziyawuyifaka ko-DA ngoba vele kukubi. Umuntu waphuma kuyo wayoqala iqembu elisha umsholozi. Abantu bahambe naye bayomvotela. Namanje-ke siyakubona kwenzeka kuma-by-election. Ubani owayazi ukuthi ngonyaka nje owodwa isunguliwe i-MK Party iyoke ikwazi ukuthi ibe namakhansela. Kungafiki ngisho ukhetho lama-local government elections. I-MK Party senamakhansela. I-MK Party seyilida ama-ward. Ubani owakucabanga lokho? Into ehlula amaphathi amaningi ake akuzama ukuthi akwenze kwangaphumeleli. I-MK kwenzile within a year. Naba phela abantu bayivotela. Sesinamakhansela nje. Lapha eRichmond ku-Ward 2 ngiyathola ukuthi kuwo wonke ama-VD noma ama-voting districts noma iy'ndawo bekuvotwa kuzo eRichmond. I-MK Party kuthiwa nje beyidlela amahlanga lapha. Iwine konke. Onke ama-ward ase-Richmond iwawinile MK Party.
bekukhankaswa laphana ngegama likababa uMsizi Dlamini, okuyena njengamanje oyikhansela lase-Ward 2. Abantu base-Richmond e-Ward 2 bakhulumile bathi nangu umuntu esimbona engathola kahle kule ward. Bamvotela ubaba uMsizi Dlamini. Bamnika amavoti awu-1915. Ama-results lawo mina engiwatholile nengiwabonile. Angazi-ke ma-wrong, kodwa ngithola ukuthi uwine ngamavoti awu-1915. Base bayalandela-ke abanye-ke ngemuva, ngeke ngiwasho amanye ama-results. Kodwa mhlawumbe angiwasho. Unumber 2 kuthiwa kube i-ANC ithole 1392. Yebo, kwaba i-EFF-ke no-49 votes, bese kuba i-DA noma i-PA, ngisakhumbula kahle, ethole 4 wamavotes. Na-ke ngifuna sikuphawule. Uma ubheka lapha, MK Party ithole 1915 votes, ANC yathola 1.392. Kukutshelani lokho? Kukutshela ukuthi ukube ibingekho i-MK Party eRichmond kulama by-election, ngabe kuphinde kwawina i-ANC. Ngabe lela wadi liphinde lathola isiqalekiso ukube bengekho i-MK Party. Ake sibonge nje ukuba khona kwe-MK Party South Africa ukuthi iyokhona ukukhipha i-ANC lapha ku-Ward 2 eRichmond. Laba abangafuni ukuvuma induku ukuthi i-ANC emandleni ikhishwe i-MK Party. Ngicabanga ukuthi kancane kancane kuya ngokuya kuntwela emehlweni abo, bayabona manje. Kuya ngokuya kukhanya emehlweni abo ukuthi i-MK Party abantu base-South Africa bayibona njenge-alternative kwi-ANC manje. Iyona party abayibona ifanelekile ukuthi njengoba sekukhishwe i-ANC emandleni kufakwe yona. Buka phela nawu, ibe unumber 2 i-ANC ngaphezulu kwaba i-MK Party. Okusho kona ukuthi ukube ibingekho kulama by-election i-MK Party ngabe kuwina i-ANC ngoba iwunumber 2. Yayibona? So i-MK Party is here to do things for abantu base-South Africa. Asidlule lapho. Nge-19 March 2025 e-Western Cape, eSaldanha Bay, ku-Ward 1, eMiddelpos. Ukhansela uMzwandile Simon Biko we-MK Party bekhankasa lapha, wawina kuleya ndawo. Nakhona mangizwa ngathi le ward abalithathile oku-Ward 1 lapha, ngathi nalo bekuyiwadi le-ANC. Phakamisa umbuzo-ke, i-ANC noma mhlampe yimi mhlampe onenkinga mhlampe yokulibala noma yokukhohlwa noma yoku-interpret izinto wrong angazi. ANC ibingekho e-Western Cape kuyokwenza khona irally yayo kulo nyaka, January 8 statement, bingekho e-Western Cape. Mangikhumbula kahle mina bise-Western Cape ANC, kanti ifike yenzani lapho? Naba abantu bengayivotelanga, bevotela i-MK Party. Laphana kuthiwa i-MK Party nakhona ifike yayidlela amahlanga ngoba ifike yathola amavoti awu-1000 empeleni 1197 kulela ward. Yalandela futhi i-ANC ngo-859. Kukutshelani lokho? Ukube nalapha kuleya ward bingekho i-MK Party ngabe kuwine ini? ANC. Yayibona? Okusho ukuthi abantu bakholelwa kakhulu kubani? Kumsholozi ne-MK Party. Yingakho bevotele yona. Yayibona? Ukhumbule i-Western Cape kugcwele abelungu namakhaladi laphayana, okay, namaXhosa nabanye. Kodwa into engifuna uyiphawule ile. Kule inkulumo zabantu ezithi i-MK Party is a tribal. Bathi it is a tribalist party. Bathi party yase KZN into yamaZulu.
eWestern Cape kwaZulu, labantu abebavota lapha bakwaZulu noma base-KZN. Mina ngibone kusakhankaswa nje lapha kungavotwa. Ngibona amakhaladi, abona amaXhosa, even ubaba lo owinile lapha mangithatha ukubheka uBiko, impela ngathi umXhosa mangingaphosisi. Kunamakhaladi amvotele lapha njengoba ewinele wadi. AmaZulu wonke lawo. So yabona izinto ezenzakalayo njengamanje eSouth Africa ziyakutshela ukuthi ubaba uZuma inkosi yepolitiki yaseSouth Africa njengamanje. Thanda ungathandi. And akazenzi ingqongqo kubantu abazizela kuye. Because bayamthemba, useke waba upresident of South Africa, bambonile imisebenzi yakhe futhi bayamthemba ukuthi kuningi okwasala okwakufanele akwenze umsholozi. Nali ithuba bayamnika ngokwamawadi kuma-by-election. Kukutshelani ke lokho ngokuzokwenzeka next year kuma-local government election? Njengoba sithatha nje amawadi manje. Ukutshelani? Kufanele ukutshela into eyodwa vo. Next year ngo-2026 i-MK Party yangena kubomasipala base-South Africa. Phakathi kuyobe kulida i-MK Party komasipala. And ngisho ngiligcwalisa umlomo ngithi bantu ba-South Africa, jabulani nibonge, sekuseduze kakhulu ukuthi i-service delivery niyibone ngamehlo. MK Party ifikile. ANC esisihlukumeze eside isikhathi eSouth Africa iyaphuma kulama local government elections ezayo next year. Sonke siyakhala komasipala. Buka ama-protest enzakalayo bomasipala. Vala imigwaqo, akunamanzi, ugesi uyahlupha, imigwaqo kuyabheda nje. Abantu bayakhala ngomasipala kudliwe imali. Service delivery ayibona. Kodwa ke naku-ke kuma-by-elections sesibonile ukuthi abantu cha sebayibonile indlela yokuyikhipha enkingeni ngokuthi kuvotelwe i-MK Party. Siyakubonga kakhulu lokho. People see the MK Party as the sole alternative njengamanje. Iyona ezokhipha i-ANC yenze impilo zabantu zibe ngcono. I-MK Party is a VD based organization. Njengoba ngichazile ukuthi iwina ama-VD kulama by-election. Mangabe iwina kuwo wonke ama-VD, obvious siwinile leyo wadi. Yingakho nje umama uMkhwebane nje obebela imkhondo nje ukugcizelela ukuthi singamamembe e-MK Party fanele siqikelele ukuthi kuma-VDs esivota kuwo sinabantu esibarejistayo njengamanje ukuthi babe kwi-system ye-IEC. I-focus yethu kufanele ibe lapho njengamanje. Asifake abantu kuma-VDs wethu kwi-IEC, sibarejiste, basiqiniseke ukuthi bayavota next year. Because kuyosisiza ngani ukuthi siyobanga umsindo sikhankase kubantu abangarejistanga for ukuvota. Kuyosisiza ngani? Njengamanje ama-MK amahle, i-VD yakho uyayazi i-VD ovota kuyo. Ku-VD okuyo uyazi ukuthi ninabo bani amamembe MK lapho. Hlanganani kuhanjwe i-VD lapho around. Nirejiste bonke abantu, nibheke nabaku-list. Niqiniseke nje ukuthi bonke bayavela kwi-IEC ukuze bakhone ukuvota next year. Uma nenze njalo, into nje thina njengama-MK amahle esiyidinga njengamanje ukuthi sibarejiste kuphela abantu. Singakhulumi into eziningi sibe sichaza lokho nalokho. Asirejiste abantu kwi-IEC balungele ukuyovota next year. Make siyeke ukubanga umsindo kakhulu ngokukhankasa okwamanje. Asikafiki isikhathi sokuthi sigcile ekukhankaseni okwamanje. Okwamanje ake sigcile ekurejisteni abantu. Siqiniseke nje ukuthi ba-registered to vote. Yiloko kubalulekile. Then ke sizobe sesiyaqhubeka ke nomkhankaso wokukhuluma nge-MK nako konke okunye kubantu abarejistile. Yiloko engifuna ukusho. So into nje engayisho ke sengiphetha ukuthi siyambonga ubaba uZuma ngokusilethela ikhaya elisha MK Party nokusinika ithemba ebesingenalo yonke leminyaka. Kusinika ihope
ukuthi izinto zizoba ngcono. Ubolalela laphana abantu abavotile lapha eSaldanha Bay eMiddle Post. Ulalela abantu abavotile lapha eRichmond ukuthi bazizwa benethemba kangakanani kwi-MK Party. Bazizwa bebuyelwa ihope kangakanani enkingeni ababhekene nazo komasipala babo. Bobalaleli mabekhuluma. So bayamthemba uZuma bayithembe i-MK Party. Ngifuna ukuphetha ngokuthi makhansela avotelwe eSaldanha Bay. Ngikhuluma nawe baba Mzwandile Simon Biko, nawe baba Msizi Dlamini. Siyanibongela kakhulu bafowethu. Siyanibongela kakhulu. Umphakathi unike lawo mavoti ngoba unithemba ukuthi nizowusebenzela. Thathani ke lo msebenzi eninikwe wona umphakathi. Nihambe niyojulukela umphakathi, nisize umphakathi. Ningazami ukuzicebisa nina nokwenza into ezokwenza ukuthi umphakathi ulahlekelwe ithemba ku-MK Party. Siyacela ukuthi nihambe niyosebenzela umphakathi, niqhubeke futhi nizithoba nasebuholini obuphezulu be-MK Party. Landele ne-constitution kuyo yonke into. Nisebenzele abantu. Yiloko engifuna ukusho. Ngiyanibonga kakhulu bafowethu ngokungilalela la. Engakusho nje ukuthi asambe niso-register ku-IEC. Nami ngiyongena nje ku-portal ye-IEC njengamanje ngi-check ukuthi kuhamba kanjani. Umuntu angakhona ukuregister for next year manje sekuvuliwe ngoba bengakabi naleyo info. Kodwa ngikholelwa ukuthi sekuyaregisteka manje. Hamba ngiyobheka. Mangabe ngikhona ukungena ngiregister, ngizophinde ngibe nendlela yokuhlangana namanye amakhomanda sikhona ukurejistana, siregister nabanye emphakathini. Nawe ungenza okufanayo. Yiloko engikucelayo. Sithathe bonke omasipala abakhona eSouth Africa. Sikhiphe i-ANC. Asibe siya le nale. Siyazi umuntu okufanele aphume osihlukumeza ukuthi i-ANC. Mangaphuma nje i-ANC emandleni eshayeni. Asafuna ekuchazelwa ukuthi i-ANC kanjani. ANC nje iyodwa into ufuna yenze ukuthi nje iphume emandleni. Singabe sikhuluma into eziningi ngayo. Ngiyabonga. Umfowethu wamkhonza ke lo. Please share, subscribe, comment. Siyeni phambili bafowethu. Niphile. Thank you so much.